ake niyishare le isaveni niyishare le cela niyishare cela niyisave niyishare le yeah niyisave niyishare ngikhuluma namadoda kakhulu ngicela niyisave niyishare ngiphinda ukuthi ozoyibona kuqala ozokwazi ukuyisave ayishare ngicela ayisave ayishare le please bantu besilisa base South Africa ake nikhiphe lo dodo ogcwele emakhanda kini ningamadoda ake nikhiphe wonke lo dodo ogcwele emakhanda kini kukhulunywa ngendaba yezwe kukhulunywa ngeenkinga ebhekene nezwe wena ufuna ukuthi kupostwe izinto ezingasile ufuna kupostwa amantombazana angawagqokile amaphenti iyona into exciteayo leyo njengendoda izwe linenkinga abaholi badayisizwe abaholi badayisa imizi yobaba badayisa amanxeba obaba badayisa indawo zakithi benza yonke into eyudoti abaholi la ezweni wena awufuni ukuphawula ngendlela eyaphambili ekukhulumeni ngalezo zinto into okwazi ukuphawula kuyo wena ukubona mangabe ngiphawule mina kuMandla Chris epost umuntu ofile wena iyona into okwazi ukuphendula kuyo leyo uma ubone izivuthayo zikhuluma ngento ethile make ngaphawula lapho ilapho hamba wena uyokhomenta khona ecommentini yami njengamanje sikhuluma ukuthi izwe liyabheda izwe lineyinkinga sifuna ukukhulunywe lokho awufuni ukukhuluma lokho ufuna ukuyodandabula ulande ezinye izinto ezingasilele ngami amadoda njengamanje oJacinta uJacinta umama wakwaZuma uma Ngobese nonke nisemva kwakhe hayi ukuthi nisemva kwakhe ngoba nimeseka nisemva kwakhe ngoba niyesaba ningamadoda nimsupporta la kuma comment kuphela uma enibizile ethi akuyohlangana kuyokwenziwa imasha niyi izwe liyabheda izwe liyonakala abaholi babulala izwe abaholi abanawo amandla kunathi singabantu abaholayo abantu abanamandla yithi lezi zinto labo live ngizobenza every day ukuze nize ningene kulento okukhulunywa ngayo ngoba anifuni ukufaka umqondo wenu entweni eyakhayo yonke into eniyithandayo nje nina nithanda into negative nithanda into enokudlala nithanda into engaliyisizwe phambili uma ke nabona into yenziwa intombazana nonke niba nethemba lokuthi leyo ntombazana nizolala nayo hayi ukuthi ngoba nisuke neseka leyo ntombazana ngisho umuntu ewumfazi womuntu niya ngomqondo ukuthi ungahle uthole ithuba lokulala naye yikho ningafuni ukuseka izinto ezizolungisa izwe lethu lisenkingeni lidinga thina njengabantu base South Africa asisukumeni iKwaZulu Natal fanele imele ibe yizwe nayo njenge Cape Town njengoba belungu benzile so ngicela nenze kanjalo ubumfishane kangaka nje lo live ngicela ukuthi niwusave niwushare bafowethu abantu besilisa ke bebuyelwe ingqondo ke beyeke ukuthanda yonke into eyimsanga noma ke wabona intombazana ivekuza lapha eteleni iyona into ozoyenza iphile leyo ke kodwa izinto ezakhizwa nifuna ukukhuluma ngazo musana kuba ngamagwala musana kuba izinja nihambe nithandisa inene sasa noma yiyiphi intombazana ihambe iveza njengomuntu ongcolile nomuntu ongahlakaniphile ongayifuni please